Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, ngithemba nawe uyambonga kanye nami ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. UNguNkulunkulu oyisimangaliso, uNkulunkulu osithandayo. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Mhlambe singakaguqi ngicela ukusho lokhu. Izolo bezingake izolo. Kodwa ke izolo anyway, yesterday abasothongathi baletha abantu 30 something, 37 if I'm not mistaken. Angisazi impela, ningixolela angisakhumbuli, ngicabanga 37. Balethe abantu ilist kaJuly. This is May. uMay usengasekuqaleni namhlanje, kusazophela uMay kube uJune, kuba uJuly, beginning of July siney'nkonzo zikaJuly. Kodwa uthongathi branch seluyilethile ilist. Umbuzo wami uthi wena ulindeni, ngoba ukubuza nje kubantu kuphela. Buza nje kubantu ngesonto enkonzweni, babhalise bakutshele. Bayazazi abantu abahambayo. Babhalise abantu, ubalethe. Kade kwaziwa ukuthi kunenkonzo kaJuly, akusona isimanga. Nayibona le nto bazalwane, uthongathi lu-organized selibalethile abantu as May. Baningi benjalo nje, babhalwe ngendlela efanele, bese kuzoqhamuka nje ama-branch. Anabantu abambalwa awafuna ukubhala abantu, igama lomuntu nesibongo nobulili bakhe. Angidluleke, bengifuna ukusho leyo nto nje. Ngabe senza iphutha singalimenishini uthongathi luzophela amandla. Seluyilethile ilist. Angazi-ke wena noma khona usakulindile, kodwa bakhona nje abazaziyo ukuthi bayeza. Into ezobavimba ukuhlwithwa kwebandla, noma ukugula, noma ukushonelwa, noma ukushona. Ilokho kuphela okuzosivimba. Kodwa ngale kwalokho, hayi bazalwane, siguqe sikhuleke singene enkonzweni. Ngiyabonga. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngakho konke. Siyacela ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele kule nkonzo. Ngiyakhuleka Nkosi, sibonga ngendlela emangalisayo abantu abaletha abantu. Ngiyacela ubabusise kakhulu ngendlela emangalisayo. Siyabonga Nkosi ukuthi uNkulunkulu owambula izinto ezizosiza, sambulelo wena. Siyakubonga ke Nkosi, nabalekelelile kwakheka ithemplethi babusise. Qhubeka ke nathi Nkosi kule nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu. Asiqhubekeni ke intshumayelo yasentabeni, intshumayelo yashunyelwa inkosi uJesu. Matthew chapter 5, Matthew chapter 6, no Matthew chapter 7. Uma wenza lamazwi, lamavesi nezahluko, ngikutshela ukuthi uyongena ugijima ezulwini. Hayi bawuwabusise, anzima walula. Kodwa futhi uma usizwa inkosi, alula uzowenza. Usho njalo umpostoli Paul wabasePhilippi chapter 4 verse 13, uthi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. So akekho omunye uzosisiza bafowethu. Simele sibe namandla okwenza noma yini eyintando kaNkulunkulu ngoba ukhona osiqinisayo. Hayike asifunde Matthew chapter 5 verse 7. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakhawukelwa. Babusisiwe abanesihawu. Khona leli gama engilokhu ngilisho, ithi isihawu sizigabise kwahlulelweni. Izolo ke sikhulume ngesihawu, sekusuku lesithathu kahle noma bekusuku lesibili sikhuluma ngoEfesu chapter 2 verse 4 kuya ku5. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, kungumusa nesindisiwe. Iziphambeko nje umuntu zambulala, umuntu uneziphambeko ufile, kodwa uNkulunkulu wenza siphile kanye noKristu and kungumusa ukuthi sisindisiwe. Singaqhoshelani.
Khona abantu abaqhoshayo ngathi CV, ngasindiswa ngonyaka othize mina, ngavuma izono zami ngabhabhadiswa mina. Akabali ukuthi wabuye wawa. Akasho futhi ukuthi usawile namanje. Akaxhumana noNkulunkulu mayethandaza ucabanga inyoni zakhe nje. Akayikhulumi leyo. Ubhizi nje ukuthi yena ngonyaka othile wasindiswa, uvuma izono zakhe, wabhabhadiswa. Ya. Kezwakala. uNkulunkulu akasizeke bafowethu, uNkulunkulu akasilekelele, uNkulunkulu makabe nathi kukhona konke ngoba siyamdinga kakhulu eduze kwethu. Siqhubeke. Mufunda izwi lenkosi Titus chapter 3 verse 5. Wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesihawu sakhe, ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa basha ngomoya ongcwele. Verse 6. Amthelayo kakhulu phezu kwethu. Verse 7. Ukuze silungisiswe ngomusa wakhe, sibe izindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. Licebile nanti ivesi. Noma akacebile ngamavesi amathathu, 5, 6 and 7 kuTito chapter 3. Incwadi umpostoli Paul ebhalela uTito ehola umoya kaNkulunkulu. Lithi wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo thina. Asisindiswa ngokushumayela, asisindiswa ngokukhulekela abantu basinde, asisindiswa ngokunaka abampofu noma ngokupha. Yebo, ikhona indawo yabampofu la ethi uJesu wangilambile, wangiphula, ngangomile wangiphuzisa. Yebo, iyasindisa leyo kakhulu. Kodwa sengisho ukuthi okwazi ukuqhosha ngokuthi hayi mina ngiyongena ezolweni ngoba mina imali yami ngiyinikela kuleya orphanage, imali yami mina ngiyinikela kuloya gogo omdala ohluphekayo. Kuhle wenze lo mnikelo, wenza kuyona inkinga, kodwa iphutha elikhulu ongalenza ukunikela okweshumi kumuntu. Akukhishwa kumuntu, ungasho ukuthi khona umkhulu ngakithi ohluphekayo kweshumi kwami ngikunikeza yena. Asikho isibusiso lapho, ngoba kungokaJehova kungcwele, kufanele kwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Lo mkhulu ohlezi phansi ongenza imisebenzi kaNkulunkulu, mhlawumbe akakholwa nokukholwa, ngeke ubusiswe. Wena mawuthanda ukupha, musukupho kweshumi, khipho kweshumi endlini kaNkulunkulu, bese uyanikela-ke kulo mkhulu ngenye imali ayiyokweshumi. Kungakudidi nje lokho. Khona abantu abenza lokho. Mhlawumbe omunye unhliziyo yakhe ibhlungu, bona umfundisi enza u1, 2 no 3 ngemali yokweshumi, waseyacasuka. Mina ngeke nje ngibanikeze laba. Wonke umuntu usazoma phambi kaNkulunkulu. Nomfundisi usazoma aphendule ngokweshumi akakumukelile ukuthi wenze njengokwentando kaNkulunkulu yini noma wenze njengokuthanda kwakhe. Hayi mina angikhohlwa mina. Kukhona wayethathwe inkosi uJesu, yambonisa esihogwe, bafica umfundisi esha esihogweni. Yabuza le ndoda, Nkosi, indaba umfundisi la esihogweni? Wathi uJesu ubuza yena, wayibuza lensizwa. Yathi ngathatha u50 umzalwane angikubuyiselanga. Bafowethu, asho umuntu asholela u50. Hayi mina angazi noma nezwe. Ushela u50. Hawumayishumo lokhu kweshumi osukumisuzile. Lokhu kweshumi osukusebenzise ngokwentando yakho. Hawumayishumo. Hayi sisazophendula. So wena mntwana kaNkulunkulu, nikela, uthokoza. uNkulunkulu uzomjezisa uma lo nikela kuyena engenzi ngendlela. But ugade ukuthi uyabusiseka yini. Uma ungabusiseki, nganikeli lapho. Hayi ngoba phela kusho ukuthi khona inkinga ekhona. uNkulunkulu uyalenza izwi lakhe. Mawunikela kwa A, ubusiseka, unikelelane kwa B. Uma ungabusiseki kwa A, shintshwe kwa B, ubone ukwenzekani khona. Kodwa kukhona la uNkulunkulu ebeka igama lakhe khona, la uzosebenza khona umnikelo wakho.
Hayi-ke siyambonga, angazi ngingeneleni kwezomnikelo, kodwa bengingekho lapho. Bengikhuluma ngokuthi wasindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo, bengikhuluma ngokulunga, ngoba ukulunga ukupha. Wasindisa ngengamsebenzi yokulunga esayenzayo. So umsebenzi wokulunga owenzayo awuzukukusindisa, kepha ngokwesihawu sakhe uyena osihawukelayo, osisindisa ngokusihawukela. Ngakho hawukela ukuze uhawukelwe. Babusisiwe abanesihawu ngoba bayohawukelwa. Lisho njalo izwi intshumayelo yeNkosi uJesu. Kuthiwa-ke wasindisa ngengamsebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa ngokwenziwa basha ngoMoya oNgcwele. Kuyisigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa musha ngoMoya oNgcwele. Awukwazi ukuba musha uMoya oNgcwele engekho. uMoya oNgcwele okwazi ukukushintsha ube nesimo esisha ngokuyela kulo wakudalayo. Only the Holy Spirit can do that. Lisho njalo nantiso, ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa basha ngoMoya oNgcwele. uMoya oNgcwele ozokwenza ube musha. uMoya oNgcwele ozokwenza ingqondo yakhe ibe yintsha, ukuze ungalilingisi izwe, ukuze isimo sakho sishintshe. Isimo sakho asishintshi nje ngoba ingqondo indala. Ingqondo leyaya iba nengqondo kaKristu, iba nomqondo kaKristu. Ngoba uma unomqondo kaKristu, unoMoya oNgcwele. Uyena kuphela uMoya oNgcwele ozokwazi ukukushintsha. Uyena ozokwazi ukukuguqula. Wena okwakho zinikele kuye. Vuma izono zakho ngoba phela ngeke angene isono singavunyiwe. Hayibo, izono ziyavunywa. Usuyivumile izono zakho? Ngiyakubuza mina, usuzivumeleni? Wayivuma ekujuleni kwazo? Wasivuma isizathu? Ngoba uNkulunkulu ufuna isizathu, usikhiphe isizathu. Ngoba ungasikhiphi isizathu uyacula nje, awuvumi izono. Ake ngikulinganisele ukuthi ngithini ngesizathu. Ngihambe ngiyotsheleka imali kuzakwethu, mangisho uzakwethu ngisho umfundisi othizeni, ngiyotsheleka imali abese yangincisha, anganginiki leyo mali. Mase ngincishile bese mina ngifuna ukumlaya, athi angizi ngithini, ngivele ngiqhamuke nje mhlawumbe ibirthday yakhe noma uChristmas wakhe, ngimhlabe ngo-5,000. Inhlizweni ngithini? Ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngangicela ngoba ngidinga leso sikhathi, angihluphekile mina ngemali. Mina nje imali angihluphekile ngayo ukuthi ngimnike u5,000. Yazi lokho akunaso isibusiso. uNkulunkulu ubuka inhloso. Umnika u5,000 nje ngenhliziyo evumayo noma egaye ibozi. Wenza into enhle, yena uzojabula. Mhlawumbe uNkulunkulu amenze angakhumbula, angaboni ukuthi angakhumbula ukuthi wakuncisha imali. Ayimukele nje kahle happily, kodwa wena uthola isiqalekiso ngoba inhloso yakho yokumnika umfundisi wrong. uNkulunkulu ubona inhloso. Ufunda amaHubo 66 azokutshela. uNkulunkulu ubuka inhloso abese phendula umkhuleko wakho. uNkulunkulu ubuka inhloso abese yakubusisa. Uhlosene wena ngaleyo nto. Ingaba yinhle kodwa inhloso yakho mayimbi, asikho isibusiso. Asikho isibusiso. So-ke asenze izinto ezinhle nezinhloso zibe zinhle. Hayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Sikhuluma ke la ngoTito chapter 3 verse 5. Wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa ngokwenziwa abasha ngoMoya oNgcwele. Verse 6. Amthelayo kakhulu phezu kwethu ukuze silungisiswe ngomusa wakhe sibe zindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. Silungisiswa ngomusa. Asilungisise ngomusa wakhe sibe zindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. Hayi, siphila ngethemba bafowethu. We walk by faith. Sihamba ngokukholwa, siphila ngethemba. Sithembe yona leyo nto ukuthi usithembisile.
wathi mayese uqalile umsebenzi uzowufeza. Sithembe yona leyo nto ukuthi usithembisile, wathi uzosilanda kuba lapha ekhona nathi sibe khona. Hayi-ke ake sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngale nkonzo, sibonga uthando sithanda ngalo. Busisa wonke kumzalwane oyilalele noma osazoyilalela, uphilise abagulayo. Ngiyakhuleka manje ngithuma izwi lakho phezu kwalona loyo nesifo, makaphile manje ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Izwi lakho liyaphilisa, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, ngoba lona uqobo lwalo luphilile, ligijima ngaphezu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Nihlale kahle lapha emakhaya, siyanithanda kakhulu, siyanikhumbula kanti nithanda ukusukalana njengephasika kade nikhona la. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyavalelisa.